Ningizimu Afrika sizwe sakithi ngiyakhuleka ngibingelela uKalisolo iyatshuza imama tax team uhlelo lolu la samukela khona wonke umuntu ozwa enesimo esibeka impilo yakhe ebucayini noma odinga usizo lokuthi ufisa ukuvezwa ayicela usizo eNingizimu Afrika ngoba ngabantu basizo namhlanje ke sivakashelwe ubaba uZulu mhlawumbe okuningi uzoyichaza ngaye uyazwa kakhulu wakhele isizwe sakaMakhasa kwaMduku uyilunga lesikebe esilwa nobugebengu usihlalo kwakhona mhlawumbe ke ake umuntu akuthathe akubeke kuye ubaba uZulu sami okay mhlawumbe ake ngicheck kuke kwaba nomphakathi wakwaMakhasa kwaMduku la owakhele khona wabamba umfana emavikini so umuntu ahamba wasafika lapho kuyisabathe yebo umfana owatholakala edayisa izinto owathi ezakwamaThenjwa owazwakala ebala ukulahleka kweimbuzi efaka khona ukuthi ubaba lo uMandla Makhasa kodwa wayimbiza ngenduna yakhona kwaNibela anganoma useyinduna noma uyisikebe hayi uyinduna nesikebe futhi uyiso ngeke ngisho ukuthi uyiso ngoba umuntu obese ehola inyama esikebeni bengasekho besingasagijimi like okay yes mhlawumbe kukhona yini ongasixoxela ngakho okuncane onolwazi lakho ngalolu daba noma wakuzwayo ngalelo langa ngangisekhaya ngangifuna nje ngangiqaqisa isondo la phambili lemoto ngoba ngangizwe ikhaliphi ukuthi iyaxeka ngangizwa imoto mayama ngathi mangisaqhumisa amabhawodonke kwafona uSikhumbuzo Nyathi yebo isiphamisizwe kwafona uSikhumbuzo Nyathi wathi baba uZulu ukuphi ngathi mina ngisekhaya wathi cha okwenza ngibuze lokho kunomfana lapho manje umphakathi lapha ngasesitolo kwaSikebe ngisacela usitshele kubafana bakwaZulu khona nomfana okuthiwa uThinsi omaziyo ngathi mina ukhona uThinsi wathi ke uNyathi lo mfana esimbambela ubani ukuthi usebenzisana noThinsi ngathi mina hayi uThinsi ngakwaZulu kwaNibela ngiyamazi wayesethi uNyathi ungakwazi ukufika lapha ngathi mina ngeke ngikwazi ngoba njengoba ungifonela nje ngizama ukuqaqa imoto la khona into engayiswa kahle ngabe sengithola ukuthi uMagali uyaya khona ngafonela uMagali ngambuza ukuthi uphathi ubheke kwaSikebe la kubanje khona umfana ngathi mina awudlule ngapho ngithathe nami ngisafuna ukuyofika ke ngizwe kahle lento ethinta abafana bakithi wafika uMagali wathi angiphumele emgwaqeni ngaphuma ekhaya yangithatha imoto sayisafika lapho masifika lapho cha mfana ndoda ubani azisho igama asho ukuthi ungwakwaMalimbane lapha sibiya Malimbane lapha ngaphesheya kwaNibela ndoda usebenzisana nobani kulokho umtshontsha wakho wabala uThinsi wabala uMpisi wabala uPhephela kunomunye umfana kwaGumede engikhohlwa igama lakhe embali okwathi uma ebabala wathi kodwa sisebenzela uMandla Maxhasa imbuzi siyithatha sizise kuMandla Maxhasa sizisekhaya ayithathena zisekanje kodwa ezinye kuyenzeka ayithatha azoyifihla lapho kuhlala khona mina usho umfana zikhona imbuzi ezikhona lapha ekhaya la uhlala khona wathi yena zikhona zalethwa uMandla Maxhasa elami ke lathi awu abafowethu ababekhona lapha bathi haya sihambeni lo daba siyolisebenza empondweni elami lathi ayi ngoba nomfana ngwangali uma niwela niyolisebenzela empondweni kungenzeka nigcine niphazamiseka ningaliqedi lolu daba lisebenzeleni la endaweni yakini nize niliqede iseluleko engasinikeza abafowethu ababebambe lo mfana kodwa ke savumelana ukuthi asiye siyojika kubowa lo mfana sisendleleni ke kwafonelwa uThinsi weza uThinsi sangena naye emotweni washo umfana ukuthi hayi uThinsi lo uyesebenza naye waphika uThinsi wayesaqhubeka ke saya kwaMalimbane kwasibiya kwaMalimbane lapho esasiya khona uma sifika khona safike saphaka imoto esasihamba ngazo wehlisa umfana yime ngabuza kumama ngathi mama uyamazi lo mfana wathi umama ngiyamazi ngathi mhlasimbe ngaphambi kokuthi ngiqhubeke mfana awusho yini osilethele yona la ekhaya njengoba size la ekhaya wathi umfana cha okwenze ngithi asizinini la imbuzi zomtshotshwa eziyefika ehlale la ekhaya
ezinye izilekhaya zinjani nazi imnyama ngempela ke sayibona imbuzi ezimnyama esasingenaqiniso ke nokuthi yizona ezitshontshiwe noma ngakuzona ezitshontshiwe ngoba akekho esasingathi ungumnikazi wazo uyayikhomba ukuthi cha impela le ngeyami impela le ngeyami lezo mbuzi zagcina ishuthwa sajika lapho sabuya saya eCross River Space rank lapho okwafike kwafonelwa khona uMandla Maxhasa ukuthi ageze azogeza igama lakhe nangumfana ekhomba noma ebala ukuthi usebenzela yini ngebhadi ke umfana wathi usayokhomba omunye umuzi wakwaNtshangase lapho kwahanjiswa khona izimbuzi angibange ngisaya ke mina khona ngabe sengicela umfoko kaNdlovu ukuthi hayi ngoba nakho sekuqala ukhwala ndoda angifune kuphelele ukhwala la ngila ngoba ngiyazazi ukuthi anginambitheki kahle njengoba ngilwisana nobugebengu nje ngicela ungibeke ekhaya wangithatha uDlovu wangibeka ekhaya ngalolo daba lwalo mfana ngagcina la mhlawumbe awusithatha usibeke ngendaba ke yayizolo siyabonga kakhulu ukuthi izolo kwenzekeni ke yini le niyenza ngingaboni ngasolinye mhlawumbe emkhandlweni mhlawumbe usibalulele ngoba uMkhize uRider uMdluli uGrema uMandla Maxhasa mhlasimpe ngasohlangothini luka Mkhize uMkhize kwaba nomhlangano owenziwa khona kwaNibela ubizwa indulo uGumede lapho kwakukhona indulo uMkhize Ace kwaba khona yena indulo uGumede kwaba khona undunankulu uMdluli lapho kwakhulunywa ngokuba bethi khona bafuna ukukhetha ikomiti elisha eSkebe kulapho ke ngasukuma khona futhi ngasho ngathi cha akukwazi ukuthi ngiyakhethwa ikomiti elisha leSkebe ngoba njengamanje leli komiti likhona seliqhubeke kakhulu nezinhlelo ezintsha eziqhubekanayo zeSkebe uMkhize sikhuluma ngayo uyele othiwa imali zeSkebe yebo okay uma ke kufika lapho kwathi uma kukhulunywa kulo mhlangano kwagcina kuvunyelene ngokuthi bacela ukuthi sisebenzisane noMkhize angene kuleli komiti elikhona leSkebe kuleso sikhathi mina uManyathi wayengisile njengosihlalo umuntu waye actor njengosihlalo kwakuwumjalo esathi uma siphuma lapho kwafanele sihlangane noMkhize nekomiti elinye sihlele ukuthi umsebenzi siuqala kanjani siuqala kuphi sibhekile samcela umjado ukuthi akasibizele uMkhize phela njengekomiti sizohlala phansi sihlanganise ukuthi kuzosetshenzwa kanjani kuzoqalwa kuphi kubhekwephi yini esizoqala ngayo kulandele yini impendulo umjado ayisinika zona emhlanganweni wawulandela masithi sizohlangana ngosuku oluthile afika athi umjado uMkhize uThembise kwaphinda futhi uMkhize wafonelwa uPhungula sihlangene njengekomiti ukuthi akafiki wathi uMkhize usesontweni mhlawumbe izolo mangasithatha sibeke enkulumeni eyenzekizwa ukuthi uthe ubani wathi ubani mhlawumbe bese siyibambe lapho ukuthi sinqamle mhlawumbe ungakaphendula siphinde futhi sikugcizelele ukuthi mbukeli wethu lokho okwenzekayo mhlawumbe akekho esithathe iside naye asixeke umuntu futhi asincome umuntu kodwa kuphela siveza umuzwa kaBabuzulu oye wacela ukuthi ufisa ukuthi imizwa yakhe ayiveze ukuze noma ngabe kukhona okumvelelayo kwaze ukuthi waveza nampo ubufakazi obukhona benkulumo ayazi siyacela ke makukhona onosizo ongasilekelele sivula izandla ukuthi alekelele maqondana nokuphepha kumuntu sehambe waze wafika la kithi wacela ukuthi aveze umuzwa wakhe ungaqhubeka kaBabuzulu ngokwamhlangano wayizolo njengoba kwakuhlehliswe ngolwesithathu oludlule kwanquma ukuthi umhlangano ube ngolwesibili siyile ke izolo wafike wavula umhlangano kuphethwe indulo uGumede uSiphamandla uqalile kumhlangano washo ukuthi cha umhlangano odlule wamiswa ukuthi uZulu ucela ukuthi kube khona uKhize noMandla Maxhasa uGrema ke wayekhona sumile ke ngibonga ithuba ngaxolisa ukuthi makhombe ngendlumbano ukuthi ngeke sikhulume bengekho ngicela babe khona ngoba angifuni ukukhuluma ngegama lomuntu engekho waqala kumhlangano wathiwa ngisukumeke ngendlela ukuthi yini le eyenza ngithi ngeke iSkebe sikwazi ukuqala ukusebenza kungadluliwe ukukhulumeni ngisukumeke ngasho ngathi into eyenza le lokho ukuthi ngithi iSkebe ngeke sikwazi ukusebenza
ungedluliwe ekhulumeni kube ukuthi la kwaNibela bubukeka ubuholi besikebhe sebuhlukene kabili kukhona iqembu eliholwa uyinangu baba uMkhize ubaba uMkhize ubethatha ithuba mangabe kuyikuthi induna zesigodi zenhlabathi uma zibiza umhlangano afike lapho acela ithuba lokukhuluma asukume azimemezele njengosihlalo wesikebhe okhona isekela lakhe ayethi uGrema Mdluli unobhala wabo uZibane Mhlobo komunye umhlangano akusukuma ngiubalulile ngibalula umhlangano owawukwaManabela owawubizwe induna uGumede uSiphamandla lapho uMkhize azamiswa khona umntwana wakwaMdluli umntwana omkhulu ubaba uZikhi Mdluli uZikhi Zendoda Mdluli wathi la asize ngakho ukuzokhuluma ngendaba yesikebhe size ngokuzokhuluma udaba oluzikhulunywa induna amalunga ake esikebhe ayekhona lapho angifonela ngoba ngangekho angazisi ukuthi nakho sekwenzekile lokho baphinde babiza umhlangano omunye bawubize eNqutshini njalo emphakathini nakhona abantu babethu uma befika bethi bazofica abantu bebesazi bese active esikebheni bangabafici bangifonela abantu hawo sizwe kuthiwa kunomhlangano wesikebhe nikuphi niyeza ngibaziseka abantu ukuthi cha angikwazi mina lo mhlangano amalungu ethu ke kwaba nokudideka lapho ingakho ke bengithi cela uMkhize bekhona ukuze kudlule kahle ukuthi njengamanje sibuyele sibe page sibe inteko ngoba unqabile simbiza ukuthi akusezokwenzeka yini ukuthi ahambe ekhuluma nabantu ngasese ukuthi ngosihlalo abantu baphazamiseke ngathi ke okwesibili okuthinta ke uMandla Maxasa ngathi Maxasa ngiyaxolisa mfowethu kungenzeka wena uzolile mina kangizolile khuleka kodwa kunento engaphathi kahle ethi kulesi isikhathi sibamba umfana womhlongo ethi nguwomsebenzisayo ekugcineni wathi yimi nongubane sithe akathi uwe sekuphinde kuMalethi ke ngavuma ngoba uMalethi ngitshelwe ngabantu ukuthi wena ubaleke nje uMalethi uwomsebenzisayo ubalekele uwombalekisile uMalethi ke ngagcina ngimfonele ngimtshela uMaxasa emadlebeni ngagcina uMalethi ke Maxasa ngimfonele ngimfonela uMalethi ngamtshela ngambuza ukuthi ngizwa kuthiwa usetshenziswa waphika uMalethi ngiyethemba uMalethi Maxasa wakufonela engabe sekuphawula ngathi kulokhu kwangesabatha Maxasa angifuni ukungena kakhulu kukho ngoba kuyinto entsha futhi nami ngafonela lokho angifuni ukungena kukho ngabe sengidlulela ke kuGrema ngathi kuGrema uGrema ngathi ngicela ukusho nakho uGrema kwathi kubanjwe umfoka Mbuyazi esoleka ngodaba lo bulalo bakwakhe noma agcina ke liwinile lelo cala yena umfana wakwaMbuyazi nomunye wayebanjiwe babe kuveza ukuthi lo mfana wakwaMbuyazi sasithubule Luyisa babe kuveza ukuthi wakhuluma noGrema uGrema wenqaba ukwelekelela lo mfana wakwaMbuyazi ubulalo Luyisa nalomunye owayebalulwe umfana wakwaMbuyazi washo wathi sikhulumile noGrema ukuthi lo ufuna ukubulala Luyisa samtshela ukuthi ungambulala ubaba wakho bathi uGrema uyakwazi lokho ngenhlanhla uGrema wafika kulo mhlangano suphela owayephethe umhlangano wamcela uGrema wathi mfoka Mdluli angazi noma ungane inkingane ukuma la ke sikubuza imibuzo wathi uGrema akanayo inkinga wabuzwa wazini ngokufa kaMbuyazi nampa laba bethi lo wacela ukuthi umelekelela bulalo baba wakhe bathi wenqa ngabe kuyiqiniso wakuphika uGrema waqinisa umfoka Mbuyazi ukuthi ngamcela wenqa waqinisa lo munye wayewufakazi womfana kaMbuyazi ukuthi lo saxoxa naye ukuthi lo ufuna ukubulala Luyisa asingamvumela kubulala Luyisa ongenana kaphuma umuzi wakhe wakuphika uGrema kulapho ke ithimba lesikebhe elamcaphuna khona lathi ukusithela naye ngani wathi kuya lapho wayethu yakwazi ekugcineni kosuku
kwabe kuvela enduneni kuGumede uSiphamandla wathi thina njengesikebhe kufanele siyoxolisa kuGrema ngoba ushayela ubala. Ngabuza ukuthi ngamshaya mina uGrema ngoba ngizange ngimshaya. Kwathiwa kufanele siyoxolisa. Ngathi ke mina ngeke ngiye ukuyoxolisa umuntu engakaze ngimthinte ngesandla sami. Engakaze ngimbuze lutho nje ngisho isikhathi kukhulu. uGrema ke emva kwalokho wabe seshaya omunye umfo kaGumede okuthiwa uYithulele. Wathi ngokushaya lowo muntu ubhala incwadi uyibhalela mina njengoZulu. Ngoba isikebhe samshayela ubala. Ufuna ngiphendule le ncwadi ayibhalayo njengoba eshaya lo mfana wakwaGumede ngoba lo mfana wakwaGumede uyena esamba naye isikebhe owakhe emphakathini. Kwafika lokho. Ngathi ke ngicela uGrema asho ukuthi njengamanje njengoba kuthiwa isikebhe sibuyele sisebenze ngokuphelele kwanibela. Akaseze ukuyibhala lezi ncwadi zokushaya ukuthi abhale incwadi ashaya umuntu athi ubhalela mina incwadi. Yeah. kuGrema ke kwabe. Okay. Omunye umuntu engimkhombile uSiphamandla induna uGumede ukuvumela ukuthi wakusho ukuthi asifanele siyo. Induna uGumede uSiphamandla iliphi enye igama bizwa ngalela siwa mhlawumbe. Okay. Ukuvumile lokho ukuthi cha impela wakusho ukuthi kufanele sambe siyoxolisa ngoba lento uGrema imphethe kabi. Yeah. uGrema ukuphikile ke ukuthi uYithulele wayemshaya ngoba ethi ubhalela ngomncane. Uthi wayemshaya nje njengensizwa ngoba babexabana njengabafana. Yeah. Umuntu omunye engidlulele kuye induna okuthiwa induna yensizwa okuthiwa uBanana. Yeah. uBanana ke yena babe ngithelile ukuthi angiyeke ukusebenzela kwanibela njengohlalo wesikebhe angihambe ngiyosebenza ngakithi komuntu. Ngamtshela ngathi Banana wena washo njalo. Akuseze ukushiwo yini manje njengoba sekuthiwa angibuyele ngisebenza. Yeah. Okay. Ukhona udaba oluthinta ngibona lokho uyavela ubaba induna uGumede. Alukho yini mhlawumbe olunye udaba ongathinta olwenzeka phakathi kwakho naye olukhona ngaphambili mhlawumbe ongasivezela lona oluthile olakelenza mhlawumbe olunqhumanisayo khona lapha ekusebenzeni. Ekungazwanini kwami noNgubane uGumede kunodaba ayifisa silikhulume wafonela mina nomjado sahlangana saya kude noma ke lokhu nakho kubucayi. Yeah. Lapho kunomunye umfana into afika aqala ngayo ngisinomjado wathi webabuzulu umethemba kangakanani uNgubane. Wathi mina hayi uNgubane ngiyamethemba ngimethemba kodwa njengoba sekukhulunyiwe udaba lwethu ngoba sahlanganiswa anginayo inkinga kangako naye. Wathi ke ngikubuzele ukuthi qaphela ngoba kufike umfana ofike wathi angazi noma ngakumenshina lokho ngoba kuphatha ukufaka umuntu akunankinga ngakumenshina. Owafike wathi lo mfana okuphephela Gumede owathi wafika kuyiphephela wathi ngazi noma uthi mkhulu noma uthi baba wathi ngize kuwe ukuzosho ukuthi uma kwenzeka abafana bakwaZulu bengijikela bengishaya yimina engishaye umbhemu ukuzafi. Umbhemu washawa ethaveni ebanaye wagcina eshonile. Wathi yimina engibulala umbhemu. Ngizokutshela ukuthi uma kwenzeka abafana bakwaZulu sekutholakala ukuthi bangishayile wazi ukuthi bangishayile ukuthi yimi engenzeka. Wathi ke into eyenzakalayo into esiphethe kabi kuyo yonke lento umuntu oyinkinga ubaba uZulu lolo daba lana uSiphamandla umjado ngangenaye. Uthi lo mfana umuntu oyinkinga uZulu njengamanje sekuthiwe asimelusi uZulu lapha ahamba khona kujutshwe abafana bakwaGumede thina abafana bakwaGumede nabakwaZulu ukuthi asimelusi uZulu la ehamba khona. Ujutshwa ubani? Akusho umuntu bajutshwa ubani namfuthi angifuna ukulandela nembuzo. Yeah. Ukuthi asimelusi uZulu la ehamba khona ngoba
kuboshwa usahluko nje uZulu. Usahluko akayithola ibail nje uZulu. Wathi ke lokho ukubuza kwami ukuthi umethemba kangakanani ngubani. Ngange ngibuzela kulelo. Ngibe ngibuzela kuleyo. Yilokho okunye uGqwede engakusho. Okwathi mzukwane kuthiwa siyohlanganiswa le emphakathini ngoba sibizwe izinduna za kwaNibela zasibiza ziyosihlanganisa naye ngubani ukuthi asiyiyekwe lento. Kodwa ngaphambi kokuthi singene emhlanganweni weza kimi uGumede. Wazothi baba uZulu ngicela ungayikhuluma yonke lento ezinsongo oyizwayo. Ngicela sisitike la ekuthenini nixolelana kanjani nongubani. Nempela ngalelo la ngizange ngiyikhulume lento ngoba vele ngangiyibona ngenasidingo ngoba ngangazi ukuthi nongubani vele asikaze sibe nenkinga kodwa inkinga yayiqala ngalelo langa. Sase sidonsa iminyaka kusukela 2012 till 2023 sidonsa nongubani siboshwa siphuma siboshelwa amacala esikele. Mina empilweni yami ngangiboshwe kanye ngiboshwe eGoli ngiboshwela iPhomede ngagcina lapho ngangiboshelwa amaphomede eGoli ngiseyimbabala. Kodwa ukuboshwa kwami okube serious mina ngiqala ukuboshwa kwami serious ngiboshelwa eScape ngiboshelwa amacala esikele. Wonke amacala esikele engiboshwe kuwo ngicabanga ukuthi angaphezulu ka10 aya ko15 kuya ku20 bengiboshwe nongubani. Naye wayeza kuphefumula ukuthi ngiyajabula mangisuke ngiboshwe noZulu ngoba asikudluka entweni esisuke siyishilo. Ensonisho kusukuyiyo kodwa noma kusuke kuyiyo entweni nje esisuke yenzekile sima kuyo kuze kube sekugcineni. Asiwufaka usawuthi sithi ngoba sifuna ukuphuma lokho hayi asikusho kanje lokho asikusho. Yeah. Okay. Mhlambe umuntu abonge kakhulu ngicabanga ukuthi ke manje kukho konke obufisa ukubhodla sokubhodla noma kukhona okunye okuzwa ukuthi nalokho mangingakubhodla sozimpilo ngingakhululeka. Mhlambe okukuthengelwa inkabi noma okunye okukhona. Mhlasimbe enye into engayiveza engiyivezile la. Ngaphambi kokuthi kufinyelele esiphethweni sokuthi kulo emhlangano besikuwo umhlangano uphumene nesinqumo esithi bathi abasamfuna umuntu ozoba uhlalo ongaphele ukhosi bakwaNibela omdluli sebefuna usihlala khethwe kwaNibela. Okunye ngubalulile ngitheke lokho kupersonal ngathi ngiyaxakeka la kwaNibela. Sengisebenza isikhathi eside kodwa njengamanje umphakathi wakwaNibela usomjikele. Kukhona umndeni engeke ngisho ukuthi imuphi. Ngoba kupersonal okwami. Lowo mndeni usuye wangifaka amaphoyisa. Amaphoyisa uma efika kimi athi amaphoyisa ngithinteka edutshulweni kwabafana abadutshulwa ngeevent December 2023 ngomhla ka23. Abadutshulwa labo makhasi. Bathi futhi ngithinteka kumfana owadutshulwa kwaNibela nge27 December 2023. Kwathiwa ngithinteka kuye. Kwaphinde kwathiwa ngithinteka eGqubuleni kaNgubane. Amaphoyisa afuna ukwazi ukuthi ngazini ngalokho. Ngingawatshela ukuthini ngoba akosohlangothini lwami. Ngakusho ukuthi cha. Ngeke ngisho ukuthi khona engikwaziyo. Ngeke ngisho ukuthi angikwazi ngoba into engiyaziyo akuyona into zonke lezi gameka zenzekanga ngikhona. Kodwa into engingayikhuluma emaphoyiseni ngizobe ngikhuluma inzwa bethi leyo into engeke ngiyime ngayo enkantolo. Athi kamaphoyisa iphoyisa lalikhona lathi ungakhuluma lokho owawuzwa nawe kuyizwa bethi. Ngalilandisa iphoyisa. Kodwa egcineni ngalitshela ukuthi lokhu ngiyakubuka mphathi womthetho ukuthi njengoba ngibandakanya nazo zonke lezi gameka zokudubula abantu sekufakwe mina phakathi. Inhloso yalabo abantu abangakhela uZuma ukuthi bafuna ukungidubula kusho ukuthi abakafinyeleli kimi bayiswela indlela yokufinyelela kimi. Manje into abayibukayo babuka ukuthi uma bengifaka nina njengamaphoyisa kuzothunyelwa uphiko olithile lamaphoyisa oluzofike lungidubule njengomuntu odubulayo obalekwe igameka enzokudubula noma lungishaye lufuna ibhamu ukuthi angikhiphe isibhamu enginaso. Bayokwenela ke mzukwane kungena amaphoyisa atholayo bese zikwazi ke inkabi zabo ukungena emzini wakithi seyikhululekile ngoba zazi ukuthi anginalutho. Ngathi ngibuka kuyuzungu lokho lwakho olwalekhiwe ngabantu.
ngathi ke ngiyacela ephoyiseni ngathi ngiyacela lwenzeni uphenyo lwenu khululekile kodwa futhi iyodwa into engicela kuwe njengomphathi womthetho njengokuthi ukuthi phenya lolu daba uma usulitholile iqiniso ngami kufanele ngiboshwe ngicela ungangithumeleli inqwaba yamaphoyisa ungangithumeleli uphiko oluthile lamaphoyisa ungithumeleli iphoyisa elilodwa lingifonele noma lize la ekhaya uma lingangitholi la ekhaya lingifonele sidibane police station lifike lingicharge namacala liyobelini lingicharge wona lingivalele ngihambe ngiyobhekana nomngane womthetho ilokho engacela ephoyiseni. Alright. Okay. Mhlawumbe njengamanje kutheke izolo ngoba ngikhulumile lento ukuthi kunalomndeni ongifaka amaphoyisa ngalolo hlelo. Ngiyabona phela ukuthi kwanibela angifuneki. Njengamanje lo oye wafaka hayi angifuni ukusho. Mhla simbuzo vela kodwa ugcine. Kutheke izolo mangi sekukhuluma umkhize. Wathi umkhize wenze kahle ezulu ayithinta lento. Wena ufuna ukudubula umshana. Udaba ngeke ngalibika kuNdunankulu. Ngathi uNdunankulu akalibamba. Wena usuhambe ihombe ezintathu wayenseleni. Uyofuna umshana wami sicela. Uma eke wafa umshana uyosithola kahle ngoba udaba sesiyalwazi lonke endini. Wena uhambe ihombe zaze zantathu uyofuna usicela kubona enseleni. Umbuzo wami ke ngiyibuza wona. Oqala uthi uma babe ngibona ngihamba nenkani babe ngathintana namaphoyisa phela ayivimbi imoto yekhaya ngiboshwe umbuzo engibuza wona mina ngoba abavumanga lapha emva kwalokho ukuthi ngiphendule yo yonke into ebisikhuluma ngami ukuthi ngizocatha isikhathi omunye umbuzo engiyibuza wona wothi mina njengozulu mina sengiphila ngemali yempesheni anginayo income ngaphandle mangiphiwa umshana noma umzala noma ingane ezalwa umngane wami othile ithi awu babuzulu umngane kababa nayi imali ithenga udrink noma ngifonele ithi nawu 200 noma nawu 500 hey ubothenga udrink angisenayo income ngaphandle income eqhamuka kuhulumeni ngingayithenga ngani income ngayithatha imali yokuthenga income ngoba nenkomo ke sezangifela emashumi amabili nenkomo ezintathu kwafa inkomo ezu9 kwafa inkomo ezu13 kwasala inkomo ezu9 kulezi inkomo ezu9 ezimbili ngikhokhela ngazo ngikhokhela abantu ababe ngikhipha imali sinqephezela iphoyisa kwakuthiwa esasilishayile nakhokhela omunye owayekhipha imali 17.5 eyodwa ngayikhipha kuleli cala ebengidisho ukuthi sasikhokhela umeli kulezo nkomo ngathatha eyodwa ngenza umcimbi engangiwenza ekhaya ngasala nenkomo ezu6 okungamathole awu4 afa ashiwa ngonini ecela bese kuba inkomo azane eyodwa yayisekuzala iphunzile kulonyaka bese kuba inkunzi nginalezi inkomo ezinde lamathola wakazi ukuzala kulonyaka wazi ukuzala nangonyaka ozayo wazi ukuzala uma ngisaphila cisha ayozazala ngo2027 inkomo engahlizale ile nkomo azana yodwa yasala manje ke ngiyibuza ukuthi imali yokuthenga inkabi ngingayithatha khona ke ngithenga inkabi ngiyithengela umfana wakwakhuzwayo ngithi wenzeni yini la ngone ngayo ukuthi ngithengele inkabi futhi ukuveze ngokusobala kimi umkhize izolo ukuthi kusho ukuthi inkabi ezazi ngilandela mhla ka25 nangomhla ka26 February ezangeja kwaJob saphinde zazongeja lapha eCrossing kwa Space sengiyibona izayiqhamuka ngayiqhamuka babuzo ngokubuka kwami njengoba ekhuluma umkhize zayiqhamuka kwakhuzwayo khona inkabi sezake zakugeja 2 times kwakumhla ka25 ntambama ngomhla ka26 ekseni ngabo9 ngangiphuma ekhaya ngihamba ngemoto wami sihamba nomshana sasu5 emotweni mhlawumbe futhi umuntu aphinda abuye indaba le isifixa ngomunye sibona ubaba uZulu uze uphume inyembezi mayikhuluma ngendaba yeinkabi
singaphinda sisho ukuthi asithathe ihlangothi akekho sicemela akekho simvumele sithi right nesithi wrong kodwa umuntu osuke efikile efuna ukuveza umuzwa wakhe siyamvumela. Siyacela kakhulu nina besilo Ningizimu Afrika yonkana ukuthi makukhona ongakwazi ukusilekelela ngokuphepha kwanamuntu omdala osebalule izindaba ezinkulu kangaka nangokuthengelwa izinkabi. Siyacela makukhono nesandla alekelele nengalo yomthetho. Siyacela ihambe kakhulu umbukiso wethu uze uyofika nakubaphathi bomthetho ke belibhekele uludaba belilandelela ukuthi akukho yini abangakuthola ngoba kukhombisa ukuthi kukhona ulwazi olungatholakala kubabuZulu esekhona esaphile esandla Dlangane. Ngiyacela ukuthi ke siqhubekeni nodaba.